Asibonge bazalwane. Asibonge egameni lika Jesu. Sesikhona futhi baba. Sesikhona. Mama bengishilo ukuthi ekubuyeni imibuzo ithanda ukuba nzimanyana. Ngoba kunama question engiwatholile abanilandelayo maye bebefisa ukuthi baphenduleke wona. And mangiwafunda athanda ukuqina. Angiphinde nginamukeleke egameni lika Jesu bazalwane bami. Baba, ngiyacela ukubuyela kuwena ndoda kaThixo. Mangabuza nje baba nabafisa ukwazi ukuthi eziphi ingqinamba zobizo osoke wahlangabezana nazo. Sibonge kakhulu futhi ithuba esilitholayo egameni lika Jesu. Ingqinamba zibe ningi kakhulu. Number 1 nje i-rejection ibe ningi kakhulu endleleni. Mhlambe ngake ngiqale emuva nje ngithi umuntu obizo ngisho ekukhuleni kwakho awubu umuntu othakaselwa yibona bonke abantu. Awubu umuntu ojabulelwayo, awubu umuntu oshayela izandla. Kuba nezinto nje ezihamba zikubamba endleleni ngenxa yobizo. Kodwa ingqinamba ke obizweni sengiphumele kulona kubizo. Number 1 ukumelana nesifundiswa esiphilileyo. Abantu bamelana kakhulu nesifundiswa esiphilileyo. Into eyikhuluma ingalalelwa. Phinde futhi ithi singalalelwanga iphikiswe. Iya challengewa kakhulu. Okay. Iphikiswe ithi siphikisiwe bese iyaliwa. Izona ingqinamba ezinkulu kakhulu lezo. Number 1 amaphupho nje ukuthi uhambisa amaphupho afika aphikwe. Thiwa akakabi isikhathi kodwa uNkulunkulu esho ukuthi isikhathi kodwa kuthiwa kusona isikhathi. Noma interpreteke ngendlela engayona. Into ekufanele abantu bayazi ukuthi uNkulunkulu usuke ekhulume nawe, usuke engakhulumanga nomunye umuntu. So awukwazi ukuthi uNkulunkulu mekhulume nawe ukuyeke lokakusho kuwena uthi uzokwenza okushiwo umunye umuntu. Ungakwenza only if guide kulento uNkulunkulu ayikhulumile. Angithi hayi ukuthi uzothi wena lokho uNkulunkulu akhulumile ngizokumisa kudakabi isikhathi. Akhuluma ngakona isikhathi. Akhuluma ngasona isikhathi. Into lento uNkulunkulu ayikhuluma usuke efuna ukuveza into ethize ngayo. So iyona ke kakhulu into ebeyingqinamba. Ngiyakhumbula ukuthi amaphupho obizo sasithi masiwahambisa interprete ngendlela engayona isikhathi esiningi. Kokunye aveza ukuthi kusafanele kulindwe kanti mhlawumbe uNkulunkulu useyaphuthuma. So ilokho okunye ke ukungabi namngani nongazwani namuntu. Mawusobizwe na uzwani namuntu awubi namngani. Ngoba isikakhulu into sokuyikhuluma isuke ingathandeki. For an example mhlawumbe angenze example ya Jeremiah mama. uJeremiah thiwa wathi angakhuluma abantu bayacasuka baze bafuna ngisho ukumbulala. uJesu njengomprofeti naye wathi angakhuluma abafuna ukumphushela eweni. So awuthandathandeki umuntu obizo. Awubi nabangani abaningi umuntu obizo. So kuningi kakhulu lokho mhlawumbe umama uzondlala ke ngako in details kodwa nje kunalokho endleleni uma ubiziwe. Okugcina ukuzingelwa. Uzingelwe ngenxa yento oyishunyayelayo ungafunwa ngenxa yento oyishumayelayo. So izona zinto ezibe buhlungu kakhulu ncike inkosi empilweni yami nje obizweni. Kangangokuthi ngangafikelwa ngisho isikhathi sokuthi engathi ngingacela inkosi ibizo omunye umuntu ayithini. Sicela ukuthi no baba sicela ureverse ubizo. Ongcono ubizo omunye umuntu ongabangcono not thina. Ngenxa yenhlungu yobizo. Kubhlungu ukuthi ungalalelwa. Kubhlungu ukuthi usulalela uphikiswe. Kubhlungu ukuthi usuphikisiwe uphinde uthukwe. Ngiyazazi inhlamba ziphuma even ngisho kubantu abakholwayo ebengitshela mina ukuthi ibone engingabukela kubona. Ngiyakwazi ukuzingelwa. Ngiyakwazi ukukhulunywa kabi. Ngiyakwazi ukungcoliswa kwegama. Kuphuma abantu abathize bayongcolisa igama lakho. So iyona inhlungu ebenkulu kakhulu. Ngangitshela ukuthi mina mawubizwa uNkulunkulu ngoba iBhayibheli lithi uNkulunkulu wenza konke kube kuhle. Ngangitshela ukuthi kuyoba kuhle. But iBhayibheli ke liphinde lithi konke kusebenzelana kube ngokuhle kuba bamthandayo nababizwe ngecebo lakhe. Iyona nje into esiqhubha endleleni kakhulu leyo ukuthi ngokwecebo ayisizohamba sifinyelele la khona uNkulunkulu esibize khona. Mhlawumbe ikhona enye into enginga-add ngayo mhlawumbe engakadlulisela inceke inkosi kumama. iBhayibheli likunezinto elisifundisa zona. Lisifundisa iBhayibheli ukuthi incwadi ya Romans chapter 11 verse number 29
lithi the gift and callings of God are without repentance. Angithi iziphiwo nokubiza kukaNkulunkulu akaguquki kukona. Okay. Iphiwo nokubiza kukaNkulunkulu akaguquki kukona. Shuthi ngamamazi uNkulunkulu mekubizile ukubizile. Noma ngabe uphila kanjani uma ekukhethile wakubiza ukubizile. That is why nibona abantu be anointed kakhulu begcotshwa ngendlela emangalisayo kodwa nibabona ukuthi banomona. Nibabone belwa omunye adlala izinkanuko abenjani kodwa ahle qhubeke esebenziseka ngoba iphiwo uNkulunkulu bese kuphila isiphiwo kuphile. Ukwenza usiphethe kanjani and uyokujaja egcineni ngaleso siphiwo ukuthi usiphathe kanjani. Bese lithi akaguquki kona. Nabantu nje manje abazidlalelayo nabo sebedayisa ama products abenza yonke le nto babebiziwe and imission yobizi yaqhubeka ukuthi yena useshintshile kulento ayebizelwe kuyona. So iphiwo zikaNkulunkulu nokubiza kukaNkulunkulu akaguquki kona. Khona umuntu ngike ngahlala mina uyazi uMamncoko ngike ngahlala mina nomuntu wayesetshenziswa uNkulunkulu ngendlela emangasayo. Kodwa engabiyekile ukufebe eyifebela. Ngahlala nomuntu mina ngelinye ilanga engathi ngiyathi hayibo uphuza utshwala. Uyaphuza nje utshwala futhi ukubona akaboni lutho wrong kodwa mbeke epulpit uzombona. Ngike ngabona mina Mamncoko abantu abavuthayo kakhulu kodwa banamadimoni omona, banamadimoni okungafuni abanye abantu bavele kufuna kuvele bona kuphela. Ingcinamba zonke lezi bengihlangana nazo and ngase ngibona le verse ngabothi oh uNkulunkulu mekubizile ukubizile. Futhi neziphiwo zakhe akaguquki kuzona. Usuke ekukhethile. uPaul wabizwe nje wasetshenziswe nje. OPetro babizwa benje. Basethi uJuda wabizwa uNkulunkulu enje ngoba phela naye uJuda wayekhona kuMatthew chapter 10 elithi wabanika amandla negunya wanikwa noJuda. Noma ngababa umkhaphele egcineni kodwa wanikwa. So uNkulunkulu angakubiza unephutha, unesici, uqhubeke naso isici sakho. Kodwa uNkulunkulu alindele ukuthi uzofike kuyena ngosuku lokugcina lesici. Kufanele ulunge uzilungisise wena uzibone ukuthi ngibiziwe impela kodwa ngisele la. Mawunomono unomonda. Ngoba akekho umuntu onikezwe zonke izinto. Akekho umuntu onazo zonke iziphiwo zikaMoya. Siyadingana. Kahle kahle kufanele ngabe sizwana ngokweziphiwo kodwa uthi sesizondana ngokweziphiwo. So ingqinamba kilezo ngalalelwa ungafunwa, khulunywa kabi, ngcoliswa igama lakho kuningi kakhulu bengangena kukona kodwa mhlawumbe ngizonikeza nomama ithuba egameni likaJesu. Kube ebhlungu kakhulu izona izinto ezibe ebhlungu kakhulu lezo. Ngiyazazi namagama amaningi amabi amanye akhulumekayo. Ngiyawazi nawo futhi. So kube ebhlungu kakhulu ukuthola lawo magama endleleni kodwa futhi ke siyanqoba nokunqoba ngaye owasithandayo. Mama uyakhuluma ubaba. Ngiyakholwa mama ukuthi konke okwenzakala empilweni yakho baba ukwazi kunjengoba kunjalo kunjengento eyenzeka kuwena uqobo lwakho. Hlasimpe mawami okuphi la kusala khona noma la ubaba alibala khona ingqinamba esendibane nazo ngenxa yokuthi nje ubiziwe. Ingqinamba esihlabezane nazo sobabili noma sobabili. Mawami asiqale hlasimpe ingqinambeni enihlangabezane nazo nobabili ngenxa yokuthi ubiziwe yena. Mhlamba ngiqale la. Mayebizwa ubaba uNgcobo kwaphoqa mina njengonkosikazi wakhe ngime naye. Okay. Ukona konke. Ngoba methi uNkulunkulu ukhulumile kuyena njengomyeni wami engihlala naye nengimazi ukuthi uNkulunkulu umsebenzisa phi nakuphi nakuphi. Yes. Ngingasho ukuthi imina umuntu efanele abe 100% behind yena. Supportive, yes. Futhi imina engazi yonke into ngayo. Abantu bazolukholwa uBizo lakhe makukhona mina ngimsupporta 100% ngifakaza entweni nento ayikhulumayo. Okay. Ukuthi ngempela iphupho labanjalo o into ayikhulumayo uNkulunkulu ngempela washo kanjalo. Okay. So izingqinamba yabo makhunya ngengqinamba esihlabezane nazo ekubizweni lethu. 1 ukuhambisa iphupho kumuntu ozitshela ukuthi uyena umzali wakho. Okay.
uhambisa iphupho hayi ngoba ungayitholi ungayazi iminingi. Mhlawumbe usuya kuyena sokowesithathu ufuna nje ukuthi aconfirm. Subuze emadodeni amadala akhulele kule inkonzo lezi nyazibona le inkonzo lezadala. Okay. So ulihambisile iphupho khona because kwakukhona ubaba wayumakhelwane lapha ngakuthina ngasekhaya. Besilihambisa kuyena iphupho afika alichaze athi akhali ngokuthi hey ngaze ngayisaba lento uNkulunkulu akunika yona. Okay. Uyabona? Mase sowufika kumuntu lo kufanele kube ngabe uyena oyichazayo lokufanele ayiseke ngokwembono. Afike nje ayishaye yonke ayihliphize. Athe seyihlipizile ngoba umntwana uyahlonipha. Athi seyihlipizile wayihlakaza wabona ukuthi yabo lento engize nayo kufanele ukuthi bengithulile ukube ngimane ngathula nalento. Athe seyihlipizile kanjalo uthi hayi ngoba vele ngikhona ebandleni ngizoqhubeka ngiseve ngenkulu inhlonipho ngoba uyena ubabe kunaye. Uthi sokwenzile lokho kwiqiqi intshumayelo nentshumayelo ekhulunywayo isigudla kule phupho manje okade ulilethile. Okay. Yo. Ayikho into ebuhlungu njengaleyo nto ukuthi kade uhambisa inhlambuluko sewushawa ngaye epulpiti. Enye challenge enkulu eyokuthi nizwane nitshela ukuthi nihleli nodadewenu nabafowenu ebandleni niyakhonza nonke. Okay. Kanti bahleli nawe nje bayayiqala yonke into oyikhulumayo. Bafika nama complaints ngebandla bakhuluma kabi wena ngoba unento ethi yo akusinto engaba inhlima ingafika. Yes. Kumholi webandla le uyithatha uyigwinye iphelele kuwena ngoba phela wazi ukuthi umuntu uma efika kuwena ezohlambuluka into ephelela kuwena leyo. But then usuthola ukuthi ngenxa yokuthi ususuke waveza ukuthi kunamaphupho akanje. Ngikhumbula kahle ukuthi safika no 2 pages wamaphupho elandelana wonke siwabhale phansi amaphupho. 2 pages wamaphupho. Nalapho sivika lento yokuthi wayibizwa thina. Okay. Why lento ingaveli komunye umuntu omkhulu kunathi? Why izovela kuthina? Safika nala 2 pages wamaphupho. Ashawa wonke. Achazwa kahle ngendlela achazwa ngayo kwathiwa yes nizophuma niyosebenza. Kodwa njengoba niphuma niyosebenza niyosebenza nizoxhaswa ngoba manifika la nifika khona ogwadule nizofike nibeke ibranch yale bandleni. Kodwa manithunywa ebandleni elithile eninomfundisi enayo yonke into nizofike nilungise lento uNkulunkulu athe yilungiseni. Okay. Sayithi karongi lonto. Okay. Ngoba uNkulunkulu akashongo kanjalo. Okay. Uthini? uNkulunkulu uthe asingahambi nale gama. Uthe siyoqala imvuselelo engenalo igama la sikhona. Okay. I-challenge ke yabalapha kwavunyelwana kahle ukuthi ayisiyahamba kuhle ebandleni sobusiswa siyaphuma kumnandi. Akudlulanga insuku enganani kwabizwa imeeting khona bonke abaholi. Masifike emeetingini imeeting seyishintshile. Okay. Imeeting sekukuthi umuntu mephuma uphuma ngokwakhe. Futhi mephuma abapostoli bephuma ebathuma uJesu abaphindelanga kuyena bayocela irice. Okay. Upholoba nje mephuma ehamba upholoba ngilindele mina ukuthi upholoba uzobuya. Athi khona athulambile. Njobe ethi ubiziwe nje uNkulunkulu uzomprovide. Okay. Fine ke inhle leyo nto. Kodwa ayisayona lesikhulume sihleli sodwa. Yes. Seyishintshile.
One, ingqinamba esahlangabezana neyokuqala. Sithe sisabheke lokho sabizelwe emithingini. Emithingini engangingedwa ngumuntu wesifazane. Kukhona amadoda ayela ko-8. Akusiwa wasebandleni, amadoda aphethe amabandla awo. One njoba sibizwa la sazi sibizwelana. Kanti khona osesukile wayokhuluma amanga ngathi. Mase sesiveza ukuthi asiyazi lento, siveza after sesiqale sathukwa, sabizwa ngayo yonke into, saqalekiswa, senziswa yonke into. Ngingedwa ngowesifazane. Uyacabanga njoba ngingaka nje. Ingqinamba nje yokuqala esahlangabezana nayo. Sasikhala singathuliseki ngoba kukhulunywa into esingayazi. Asibuzwa futhi ukuthi siyazi noma siyazi. Kwaba khona ikhehle lodwa eletha asinikwe ithuba. Okay. Lathi asinikwe ithuba siphendule ngalento ekuthiwa siyenzile. Mase siveza ukuthi asiyazi, kwaqala kwashintsha. Kwavela ukuthi kahle kahle siqhathwa abantu. Sekulate kodwa ngoba sezikhishiwe lento. Sithe noma sesike ekhaya zaqhubeka zasilandela izinkulumo. Sesiyafonela njalo nazini ngokuthi nakhuluma nathini kubani. Into esingayazi. Ingqinamba yokuqala leyo. Eyesibili ukuthi sesifika ke la sesibizelwe khona. Okay. Sesiphumile kahle futhi emva ukuba sibeke itende la uNkulunkulu esibizele khona. Yes. Akuphelanga amasonto amangaki. Yes no. Akuphelanga amasonto amangaki sathi siye enkonzweni nomunye ubaba uNkulunkulu asisiza ngaye sifika la eKokstad. Kumane kufone inkabi. Inkabi isho yonke into eyisho ukuthi ithunyiwe. Ifuna ukusikhombisa ukuthi labantu abayiqashile siyabazi. Mama inkabi ezini hitman. I-hitman. Okay. Ithi isifikile eKokstad. One wazi ngani ukuthi sike eKokstad? Ngoba size eKokstad akekho wayazi. Sakhuluma nomuntu osiphethe kuphela ebandleni ukuthi size eKokstad. Nokuthi futhi sibiziwe kanje sakhuluma nomuntu osiphethe. Why approve futhi into ethu wasibusisa. Sinawo ngisho ama recording efonini. Esibusisa ukuthi asambe siyokwenza umsebenzi. Okay. Mayishikhuluma kanje inkabi ichaze ikhokheli u80,000 ikhokhelwe umama nobaba basebandleni. Bese umbuzo wangixaka ukuthi niyaza ngani ukuthi anifume ebandleni. So that's question from inkabi qobolwayo. Ithi hayi wathi methu ungcoba ayangazi wathi wahleka wathi hayi musukhuluma iphutha wazi kahle. Yayizwa lanto i-challenge esibili lesibe nayo. Yes. Emva kwaloko hayi kwangathi kwabe ngathi angazi noma ngathi kwabe ngathi siqhathile. Okay. Salwiswa ke manje silwiswe endaweni. Mina bengazi ukuthi uma kufika omunye umfundisi endaweni ebizwe uNkulunkulu kuliswa kangaka. Hayi bengazi. Angazi ubaba usehambe mhlamba ama meeting awu3 ebizwa abantu ekuthiwa ifraternal yale ndawo esibizele kuyona. Mama mhlambe ifraternal yini? Ifraternal incathi isigungu sabafundisi abakhona endaweni. Okay, thank you. Kubuzwa ukuthi uthatha abazalwane masuyilalela kahle no ukhona umuntu oyiphembayo. Okay. So i-challenge lapho nje i-challenge yethu ukuthi silwiswa yonke indawo. Awukwazi ukuba namngani awunayo ngisho umzali. Okay.
umzali nje wakamoya akekho. Kuzoba izinto okufanele uzigodle ngoba unalento yokuthi uyahlonipha. Yes. Izinto eziningi asizikhulumi ngoba sinalento yokuthi siyahlonipha. Okay. Asikwazi ukukhuluma izinto ezizoveza ngale ndlela yokuthi angikholwa ukuthi bayazi abantu ukuthi asisekho ebandleni. Okay. Okay. Right? Angikholwa ukuthi bayazi. Kodwa the reason singekho umholi nokuyena okufanele wazi kahle sakhuluma naye ama-recording akhona. Ngisayiphinda le ama-recording akhona kwakhulunywa sakhululwa kahle sabusiswa. Kodwa today namanje sisalwa silwela ukuthi samukelwe endaweni esikuyona. Abefundisi are against us. Balwa ngale ndlela basifuna wena itifiketi sazikhipha itifiketi sekufuneka ireference. Inkinga ke manje ireference ke manje. Ireference ke manje yona ke manje umzukuzuku ngobani? Ngoba kunomuntu oyiphambayo yonke lento. Mama, ngokomthetho mangizwa kahle ngifisa mawami ukuthi ngiyiqonde kahle nababuzile bayiqonde kahle nabo. Kahle ngokwenqubo umuntu mayifika endaweni leyo Francenayi likufanakala ibafune ama certificate nama reference. Asikwazi ukusebenza kweindawo ngeindawo ngoba abantu bazibekela okwabo. Kodwa sikwazi ukuthi uma mhlambe kunesikhungo uyavela njengenceke uwamukelwe usebenze. Okay. Bese singayazi imcikilisho eminingi but sithukileke because asiqali phela ukushumayela. Kade sasishumayela sineminyaka sishumayela ivangeli. Bese izihamba indawo asikaze kuficane nenkinga enjalo. So asiyazi inqubo yabo. Kodwa ke bayaveza ukuthi bafuna lezo zinto, bafuna amaphepha, bafuna iphepha lalawa agcotshwa khona, bafuna reference. Ngenhlanhla ke konke ke sinako abakufunayo. Konke abakufunayo sinako. Akukho okungaba kusha abangakufuna. Yeah, akukho kusha. I-problem nje yasuke yasekutheni uhambo lethu lube lude. The time silwiswa kakhulu khona la sasifihla khona nomama. Sagcotshwa salungisiswa khona. Kwase ukuthi emveni kwaloko wahamba wayekade sijobile wadlula emhlabeni. Yes. Sase sithola omunye obeyimentor ngekuthina. So isikhathi esiningi bona aba-attack ngalela hlangothi lokuthi asisenayo indawo esingabuyela kuyona. Kanti khona indawo esibuyela kuyona. So izinto ezikanjalo ke. So izinto nje ezingeke zisendawo kodwa ezikhulume kanje besho mama sazi yonke into esiqalekiso sazi yonke into. Kodwa sisafila kuze kube namhlanje. So sazi okuningi sazi ubuhlungu inhlungu nje yonke siyayazi njengoba sisho nje. Uyabona nje ukutholakala ukuthi kwakushumayela indlela oshumayela ngayo iyakhweshinwa njalo. Kodwa abanye bayashumayela abakhweshinwa. Bayasebenza abakhweshinwa kodwa wena lokuthi uyakwenza kukhweshinwa now and then. And kubhlungu ngoba njengoba ngisho ukuthi umuntu obizo njengoba kade ngisho ukuthi khona umuntu obizwe yibandla nomuntu obizwe uNkulunkulu. Mawubizwe yibandla kuhluke kabi nomuntu obizwe uNkulunkulu. Umuntu obizwe uNkulunkulu uyalwiswa. Obizwe yibandla ku right uyasupportwa nokusupportwa because ibandla limthumile. Kunjalo nje siyabonga. Mama nobaba siyabonga. Baba kuningi engikuzwe kuvela and okuningi kwako akunambitheki noma kuyalumela. Ukuzwa ukuthi kungabizwa imeeting bese kusekuzoshawa umuntu kuyo. And ebizwa abantu abazwa bebakhulu. Kuyalumela kuyinto engalindelekile kahle. Kuzo zonke lezi ingqinamba baba eseyibalekile. Okupho konisezile ukuthi nidlule kuzo zonke kahle kudluleke futhi ngempela. Mama. Into esizile ukholwa nokwazi ube nesiqiniseko sokuthi impela ubiziwe. Okay. Into esiqhubayo endleleni yabona ukube sasithunywe umuntu. Yes. Hayi ngabe kade sahlala phansi.
manje iproblem sabizwa uNkulunkulu. Okay. Iyona nje into eyenza ukuthi siqhubeke endleleni. Siyakholwa izinto eziningi uNkulunkulu uzosilwela zona. Yes. Ikona sihamba endleleni kanje. Ubaba nje oyimentor kuthina ukhuluma into eyisimanga. Wathi uma wabizwa uNkulunkulu wena noNkulunkulu owaziyo. Okay. Futhi umuntu angakusukela ngesibhamu noma ukuze kuthini kodwa mawungakayiqedi ipurpose. Okay. Ungakayiqedi imission nevision onikwe yona ngeke ufe. Okay. Noma ungazingelwa kangakanani. That is the reason simile ukuthi siyazi ukuthi uNkulunkulu uthe sizohamba siphele kephi. Okay. Esingazi ke noma uzosithatha yini after emission or sizoqhubeka sihlale avuse omunye ngoba iyenzeka lo nto. Okay. Cabanga ukuthi the reason sivusiwe bese ngesivuswe uma sizovuswa sikhulume njengabanye. Okay. Right? Akwazi ukuthi kube khona iproduct neproduct. The reason kunamafoni ahlukahlukene kangaka ekuthiwa enye latest. Yes. Kanjalo. Ingoba kushuthi ibonakalile le phone ukuthi khona la ingafinyeleli khona. Yes. La ishoda khona. Base behlala phansi isizothi no engineer bahlala phansi nama strategist kwahlala phansi kwa strategize ukuthi kwaboniswana ukuthi yini konje singayi-add. Okay. Yini ukuze siyolungisa improve lokho okukhona. Yes. Yes, akubulawa lokho okukhona kodwa kuya improve ngenye indlela. Okay. That is the reason sivusiwe. So asikwazi hayi ngoba singahloniphi cha. Asikwazi ukuthi sithi sikhishiwe la ekade sikhonza khona ukuthi siyoshumayela ngaphandle bese futhi sicontrolwe. Yabona? Yes. Asikwazi ukucontrolwa into uNkulunkulu athe iphelele la. Okay. Abese thini naqhubekani la nani nizophelela la. Yes. Bese thina sifuna ukuthi sicontrolwe into esekuthiwa iphelele la. Yes. That is the reason siqhubeka endleleni. Ingoba siyazi ukuthi uNkulunkulu wayengeke asivuse if kwangekho sidingo. Okay. Yeah, kunjalo nje ukholwa nokuxolela. Usize kakhulu ukuxolela. Sabanye abantu ncike inkosi esikwazi ukudila nepain uNkulunkulu azasisiza. Enye into kwesisibani benhlambuluko. Njengoba sikhuluma nje kanje inkosi yake yasibuyisela la sazalwa khona yasibuyisela sakwenza uxolo na kulezi zinto mama bezikhuluma ngazo sakwakuhle futhemba kwalo kakhulu kwakuhle kakhulu. Kusazehlisa thina noma sasingalazi iphutha ngoba ukukholwa kunjalo lithi shaye ngathi abanye bakhulu kunawe. Yebo? Wenze ngathi omunye umuntu omkhulu kunawe. Okay. Yebo. Lokho ke kusho ukuthi kuthi kone wena kodwa uzehlise kakhulu kunaye ukuze umzuze. So into ke kanje sokusizile ke kakhulu ke lokho. No nalawo mama esho khona. Ake ngilinganise nje awukwazi ukuthi uNkulunkulu akunika ivision entsha wena bese uthi uyokwakha ivision entsha ngamaplanga wendlendala. No, awenzi kanjalo. Okay. Awukwazi ukuphuma eNgcobo Ministries. Yes. Uyokwakha inonjabulo Ministries, uyakha ibichwane leNgcobo Ministries. No. Okay. That fake. uNkulunkulu akamsebenzisi umuntu onjalo. uNkulunkulu usebenzisa umuntu unique, umuntu onento undiluted ozoyikhuluma nje obinjalo ivangeli liqine linje ngoba linjalo. Akamfuni uNkulunkulu umuntu owakhela ngamaqhubenye, othatha iprice la, thatha iprice la, thatha iprice la. uNkulunkulu akaphelele. Akafudumezi. Akafudumeza nayo imicrowave uNkulunkulu. Akafudumeza ukuthi aloku efudumeza into eyodwa. So akungasixabanisi ukuthi sihlukene ngokwama visions. Asijabulele thina ukuthi siqashiwe ezulwini, siqashiwe kwi-department kaNkulunkulu enkulu. So siyasebenza but ama departments esisebenza kuona awafani and awasoze afani. So ke iloko manje ke into eshayo obaba abaningi bashawa ukungakwazi ukubuka afa ukuthi lento undodana yenza iya kuphi baye nokuthi ishaya le yami kanti no ayishawa. Akekho umuntu oshawayo nekuliwa naye. So ke uNkulunkulu lokho. So
that's why there are so many churches. Mhlambe ngakufaka nalo. It because uNkulunkulu ukhuluma izinto ezintsha kubantu umuntu ayithathe ngalendlela endala. Baningi abantu abanikezwe ama visions amasha. Kodwa bavane basuka abafuna ukwaqhubha ngalendlela abakhuliswe ngayo. Kanti ivision entsha ifuna ukubuza umnikazi wayo ukuthi ngiyihambise kanjani, ngiyilawule kanjani, ngikhulume ngithini. Musu awukwazi futhi ukuya kumuntu osephelelwe nento esakhona awukwazi. So uya kumuntu ozokutshela ngalento obizelwe kulesikhathi nawe obizelwe kusona. Abantu abaningi abahlele emakhaya contact sanda khulunywa umoya ngcwele emamnculu kumina ukuthi abashumayeli abaningi esinabo manje nabadumile manje bazobe beyima comedians angazi in the next 5 years bazobe sebeyosomahlaya sebengasanako yazi indaba ukushintsha ukukhuluma beshintsha i-doctrine. Uyabona khona abantu abazi kahle ukuthi iBhayibheli lithi ngokuziphatha, iBhayibheli lithi isona ukuthi kodwa manje mase ngenxa yesisa abanye mase beqala into ezintsha bayishintshe ke bafuna ukuzakha zamisane nesikhathi. Lowo muntu in the next 5 years ngeke alale lo muntu. Kuzoba abantu ukuthi makune show ethize yokungakholwa kuthiwa sibiza ubani afike angena ahlekise umfundisi ahlekise kuphume kuhlekwa ikitazi intshumayelo yakhe ingasusi umuntu imbeke endaweni. So ileyo nto uNkulunkulu ufuna into ehlukile, ufuna into engafani nezinye, ufuna into yakhe. Hayi ezinyazi ngaba wekho amabandla amaningi kanje ngamncoko uma kuthiwa umuntu wesibili owabizwa uNkulunkulu wamlalela wenza exactly. The reason why slow sibizwa sibaningi manje ingoba ufike enza umuntu kuthi after 5 years eseqala ebona imali omuntu. Yabo ashintshe. Omunye kuthi after 10 years abekezele kuthi after 10 years athi baptism ayisekho. Ashintshe nomunye kuthi after mhlambe 15 years athi sekungajola umuntu abe nomuntu oyedwa. So uNkulunkulu kuloko ebiza abantu ukuba stubborn kwabantu ababiziwe. So sizwe iloko nje ukuhamba njengoba linjalo ivangeli sixolele sizihlambulule bese siba nothando kakhulu sibathanda kakhulu akekho noyedwa umuntu nje wasila esithi nje lo simfisela okubi no akekho nemi sithi masihlangana singamjabuleli and kuphuma phakathi enhlizweni kumoya wethu ukuthanda abantu. Awukwazi ukuthunywa abantu ongabathandi futhi awukwazi ukuthunywa uphume ekhaya ongalithandi. So uNkulunkulu ke usebenza ngendlela ezinjalo. Amanye ama challenges ngingasho ukuthi awuhlelo likaNkulunkulu esihlangabezene nawo. Ngoba angiboni ukuthi ukube sasihleli kahle. Si comfortable. Okay. Angiboni ukuthi sasomuzwa ekhuluma. Hayi, ukhuluma kahle ulalela kodwa mongasenzi uyayenza indlela. Okay. Ukuthi umlaleli Njengokuba kwasetshenziswa uJuda ngani ukuthi kufezekiswe icebo lokuthi azabethele uJesu. Yes. So kukhona abantu abazosetshenziswa vele. Okay. Ilabo esibabiza ngani izona ingqinamba. Ila abadala izingqinamba endleleni ibona abalobe besiphusha kakhulu. The more belwa nathi ila siqhubeka kakhulu simfuna uNkulunkulu ngoba sinento ethi as long engakasho ukuthi yekani hlalani phansi. Yes. Lithi iBhayibheli mama ngeke kukwenzeka ukuthi zingabi khona ikhubekiso endleleni. Kodwa maye kunowezivela ngaye. Yabo lithi kungcono ukuthi afakwe itshe lokusila leli lokugaya alifakwe icahamba yolahlo olwandle kunokuthi akhubekise oyedwa nje kulabo abancinyana. Siyabonga. Ngiyabonga abazalwane. Mawami kuningi kakhulu okukhulumile. Kodwa okuningi kwako mabe uthinta inhlungu ezwakale ninobaba ndawonye. Ngabe mhlambi khona yini inhlungu ke oyizwe iqonda kuwe personally ngenxa yokuthi ushade nenceko? Yo kuningi nceko. Inhlungu engicabanga ukuthi iyona eqondene nami ngqo. Wani mo supporta inceko ebiziwe. Fanele uhlezi uyinto eyodwa. Okay. Methi uJesu uyasindisa. Fanele ufakaze nawe ukuthi hayi uyasindisa ngempela. Yes. Methi ngizothi nje mhlambe methi uJesu is a provider. Wozani.
uya provide fanele nawe wamukele lokho ukuthi uya provide yabo. So angeke ngisho ukuthi nceke ingqinamba but I challenge one ubaba uNgcobo ubesebenza Okay. Kahle there is nemoto Okay. there is nemuhle kanje. Okay. Okay. Yes, there is nginje ingwabe esebenza kahle. Okay. So mase esebizwa ngenxa ukuthi sinalento leyo ukuthi why ibizwa thina. Yes. Sagcina sesinalento lethi siloke sithi hayi ibusebenza Ngcobo asilinde size sibe nemali ukuze sikwazi ukuyoshumayela ngempela. Okay. Kanti uNkulunkulu afuna ukuthi akafuni siye kuyena sinayo yonke into. Yes. Ngoba ungathandaza wena. Sikhulume iqiniso ungasuka nje unayo yonke into. Ngeke umdingo omunye umuntu. Mase sowunayo yonke into nje umdingo omunye umuntu. So isizoyishumayela kanjani iunity ebandleni sibe singesimdingo olunye usizo olivela komunye umfundisi wakwelinye ibandla. Fanele masifike endaweni kuphuma umfundisi wakuleli yabandla athi nceke yenkosi udinga ini. Mina nginokuthi. Nomunye aphume kwelinye ibandla athi mina nakhe ngingafika nawo. Athi omunye naka ma worship ngoba uNkulunkulu esibizo sibize siso2. Wathi sizohamba soba u2. Yes. Akasho ukuthi sizohamba nezinto zethu. Okay. So endleleni into eyinkinga kakhulu ngenxa yokuphusha umsebenzi wokuthi siphile siafford izinto sigcine sesidembesela kowenkosi kwaphoqa ukuthi akaze ashiye emsebenzini. Meshiye emsebenzini sekuyi challenge ke. Yes. Ngoba sekufanele ashumayele ivangeli afuna uNkulunkulu azise uNkulunkulu kungekho lutho alizuzayo ngaloko kufanele abheke uNkulunkulu. Angani ushumayelile wathi uya provide. Yes. Fanele phela manje nje obeshumayela nje a provide. Okay. Iyona ke challenge nje engicabanga ukuthi iyona nceko eyinkinga kakhulu. One, fanele kule nyanga iprovision ngenzi example makuthinteka abazalwane esingabazi not esibaziyo. Makuthinteka abazalwane ngoba umane kufona umuntu athi wangikhulekela endaweni yokuthi izinto zami zalunga sengithi ngiyabonga. Yabo? Yes. Awumazi ayichaza indaba ngoba baningi ayichaza indaba kuze ukukhumbula ukuthi okwakuyise endaweni yokuthi athi yebo abonge kule nyanga mebebonge baba u5 shuthi imali ababonge ngayo asithi u5000. Okay. Okay ziyenzeka izidingo akusho ukuthi ngenyanga ezayo kuzokukhona u5000. Okay. Ngenyanga ezayo kumane kufika u2.5. Okay. Yabona sekufanele ngiz adjust mina sekufanele ngibone ukuthi okay uNgcobo udinga lokho. Yes. Ngoba uyena osemehlweni kakhulu abantu. Okay. Ekhaya sekufanele kube ukuthi kanjalo ubalansisa I-challenge nje enginayo kakhulu uku-adjusta from impilo ebengiyazi uba besebenza eafforda yonke into. Yes. Then uku-adjustela empilweni engekho stable. Ngizothi ayikho stable ngoba kule nyanga u5000 ngale nyanga seku1000 ngale nyanga ingaveli inhlobo. Okay. Iyona nje i-challenge ke leyo engathi iyona nje eyinkinga kakhulu ekuthenini akwenzeki ngendlela eyodwa. Okay. Okay. Yeah, mhlambe okugcina mama. Mhlambe okugcina engikubonile mina kuyi-challenge okube yi-challenge nokusayi-challenge kumama futhi more especially abantu abashade nezinceko. Bayaqalwa kakhulu abazalwane. Abazalwane bayahlupha bayaqalana too much. Okay. Babheka ukuthi ubaba nje obevutha umama uvutha kangakanani. Okay. Which is wrong. Umuntu esifazana akufuneki ukuthi azaqala nokuvutha. Phela mase evutha usengena umoya phela. Sezongena umoya. So babheka ukuthi manje uvutha kangakanani njobe evutha iwisdom yakhe ingakanani uthandaza ngane uyasho ngezilimi ukuthathwa kancane omama abashade nezinceko bathathwa kancane kakhulu abazalwane more especially amantombazane
nabanye ke mhlamba abadala nabancane kuthathwa ngisho ingane yaSunday school kancane mawushade nenceko enye into abantu abayaziyo bazithi inceka ibhizi ngalutho nayo into ebarongo yabantu umuntu angafona nango-12 ebusuku wathi uzothanda wathi wena ubhizi wena unayo i-family time awuthandazi futhi wena uhlezi ulinde iy'celo zabantu which is very very wrong. So iloko nje ngikubona ngeke ngene into details but uyazi yena ukuthi abantu abamlokhuzile abamthathe kancane noma abambukele phansi uyabazi ukuthi abantu abasukaphi. Uyabazi. So abanye bakuthatha kancane ungazi uzwe sewuzwa. Abanye bakuqonde nje. Yabo? Hawu indaba ungawenza ukuthi. Yabo? Indaba ungaqoki kanje. Indaba ungayekho ngoba uma umfundisi nje. Yebo? So bayakhuluma izinto ezinjalo. So ezinye ke mawazi wena uthi uphokophele ephi uyapi. Uzithatha uzilahle olwandle lokukhohlwa. So kuba yilokho nje siyabona. Kuyezwakala kakhulu bazalwane. Mama ngiyakholwa ukuthi akuzona zonke izinto ezihlezi zizimbi. Asingabe sesibeka ingqinamba sibeke nenhlungu kodwa. Eyiphi nje mawami into esingasho ukuthi ngenxa yokuthi ushade nenceko enobizo uyayithakasela ke le. Into enhle ukukhonza uNkulunkulu kumnandi. So into engathi yinhle kakhulu ukubona lezi zinto uNkulunkulu azenza empilweni zabantu. Okay. Iyajabulisa le nto. Yabo umuntu mase buyisa ubufakazi ethi kwakuukuthi exactly. Ngathandazela. Yes. Umani ubone ukuthi kwazwa umuntu uthini. Kuba nale nto yokuthi kanti akuzange ngidele. Okay. Ngidelela nje ukuthi uphinde ngingabonali ama results. Ukubona ama results ukuthi impela ukudela konke uthi uwenza okwenkosi ama results ayabonakala. Okay. Into nje emnandi kakhulu ukubona izinto uNkulunkulu amsebenzisa kuzona. Yes. Ngesikhathi esebenzisa yena kuloke kubonga abantu mama Nccobo yabona uba nayo le nto ukuthi kanti ukukhuleka kwamave kuyize nje. Okay. Khona umsebenzi khona indima engidlalayo. Okay. Iyona nje into emnandi ukusebenzela uNkulunkulu hayi kumnandi nokubona abantu abasha njalo njoba sithunywa ngapha ufika endaweni entsha ubona indlela abantu abaphila ngayo. Ubone ukuthi la kusadingeka ukuthi la kufanele kulungiswe la ukubona abantu abasha njalo angisiyo umuntu onabangani. Okay. Anginabangani. Ngingenabo abangani nje lonto yenza kube mnandi njalo makuthiwa kiwe endaweni kuyiwa sithunywa kwenye indawo ayikho into engiyikhalelayo emuva ngoba vele impilo yami ikuKristu. Yes. Ayikho into engikhalisayo kakhulu. So nje into emnandi kakhulu ukubona abantu abasha njalo futhi ubabona abantu abasha futhi uzwa ama result ukuthi lento eniyenzayo inemphumela emihle. Mawami kuyezwakala kakhulu siyabonga. Bazalwane bami sesemaphethelweni. Sikemaphethelweni tata njengamanje. Baba kunombuzo obalekile ngifisa ukubuza sesiphetha. Ukuthi kukho konke baba mase sesekwenzeke ngendlela uNkulunkulu awayikhulume ngayo kuwe. Uyobona ngani ukuthi cha impela ke ngempela ke manje seseqingeni lokugcina. Ngiyabona ngani mase ngicela uphindele mase. Uyobona ngani ndoda kaThixo mase sekufezeke konke. Sekufezeke konke ebengibizelwe kona. Yes. Ngoba kunendatshana ekuyathinta umama noma mhlambe yimo ongezwanga kahle kodwa uke waveza kancane ukuthi it is possible ukuthi kube khona ovuswayo kube kade khona omunye angazi noma kwachaza into ekanjalo enimama so manje mawukuthi kukhona izimo ezikanjalo noma izikhathi ezikanjalo wena baba uyobona ngani mase kufezekile mhlambe bese sewuhoxa kuthatha omunye mawukuthi hlasimpe isikhathi siyaphela somuntu noma sipheli baba angazi mhlambe sengezwe ngako indoda kaThixo. Unomhlabelelo othi khona ngothi ngiqeda selibizwa igama lami ngothi yebo
sinangumina la. Leyo nto ngobona ngokuthi ngiphunyuzwe enhlungwini yonke ekade ngiphila kuyona emhlabeni. Ngiyobona ngokuthi libizwe nami lami igama ngiphumule. Lithi iBhayibheli ku chapter 13 verse number 36 wa-Act izenzo. Yes. Lithi ngokuba uDavide selikhonzile icebo likaNkulunkulu esizukulwaneni sakhe walala ubuthongo. Okay. After David had served God's purpose in his own generation, he fell asleep. Lisho njalo. So uma ngabe usuqedile uyaphunyuzwa. So ubona ngokuthi number 1 ama prophecies wonke agcwaliseke. Okay. uNkulunkulu akade wakhulumile like khona indawo singafiki kuzona ijeni yethu isalinde kakhulu khona indawo singafiki sobona ukuthi sifike kuzona last delay ekhona ke mhlambe singase singafiki kodwa uNkulunkulu uyosho futhi ukuthi anisafikanga njengaloku asho kuMose ukuthi ngeke usangena ke wena eKhanani kodwa sekuyongena inceke yami uJoshua wena usuzogcina la. So uma kuthiwa ungcobo ukomithe isono esithize kofanele ungcoba mhlawumbe ibandla ukuthi kuthiwe indawo ethile nendawo ukuthi ngeke ngisafinyelela noma mhlawumbe ngiphambanisa inyawo nje ngandlela thize ngiyosho ukuthi no la. So ngiyobona ngokuthi inceke ufezeke zonke izinto ziningi mina I have many stories to tell inceke Nkosi man ziningi izitori engayithi uyakhumbula kocinci izinto ezenzeka sakusaya thina koMtuba kunenkinga kagesi kuhamba ugesi kuleya ndawo uNkulunkulu wasenza indlela wayeshilo wathi wayevezile into ezokwenzeka kodwa ngalesa sikhathi konke yenzeke yaba isimanga uyakhumbula sathola khona izingane zamawele zakadlamini ingane. So wathi sikhonza introducewa inceke Nkosi kwakufanele eyayikade ngibizile ithi angizoshumayela phambili. uNkulunkulu lo wehlalisa indaba yokukhanya lo wehlalisa indaba yokukhanya ukuthi mina ngingokukhanya kwezwe okay umuzi wakhe wentabeni ntshumayelo yasentabeni hayi thesa ngiqeda ungintroduce inceke kwathi la khona nje ngiza ngaphambili ngineBhayibheli wavana wacima ugesi wahamba ugesi wawuhamba kuleyo ndawo wavana wacima ugesi wahamba wathi mawucima kanjalo ugesi engikukhumbulayo okwenzeka ngathi ngeke ngishumayele kumnyama. Okay. uNkulunkulu wangithembisa washo ukuthi ngabantu bokukhanya sathandaza wayekhona sathandaza wabuya ugesi same time sithandaza kulowo muzi kuphela wakade xhunywe kuona itende wodwa umuzi exactly abantu bakocince eMtuba abasangayifakaza leyo namanje inceke yayingibizile uyiwele lami owayengibizile uyakhumbula ukuthi kwenzekani kwakushuthwa ngisho ezinye izinto noma zingasabhalwanga kodwa simbonile uNkulunkulu ehamba nathi kube kuhle kakhulu. So siyobona ngokuthi zonke izinto azithembisa uNkulunkulu zifezeke nezindawo asithume kuzona sifinyelele kuzona siyobona ngempela ukuthi uNkulunkulu useliqedile icebo bese kuba yiloku ke kukabili abantu abaqeda umsebenzi khona umuntu othi mayeqeda umsebenzi aqhubeka ahlale for the next generation ukuthi akwazi ukuyitshela nokuyiguide endleleni ukuthi la kwawela kanje lo mfula sawela kanje kubona. Okay. All right. And kuyiphutha ukuthi uNkulunkulu ukhuluma nomuntu oyedwa. uNkulunkulu uyadlula kumuntu uma ngabe engasamlaleli. Uyadlula kumuntu. Into eshaye kakhulu abantu isikakhulu abadala lekengendala ishawo ukuthi iyahluleka ukunderstanda ukuthi uNkulunkulu angasebenzisa abantu abasha abashiye bona. Ngoba kuyana kunama-consequences kuyana ukuthi phela wenzeni endleleni uNkulunkulu azakushiye nje. Okay. Uyakwazi uNkulunkulu ukukushiya ukhona aye komunye. Ake sithathe indaba kaSamuel noEli. Lithi iBhayibheli uNkulunkulu washiya uEli khona wayobiza uSamuel. uSamuel wahamba wathi wayotshela uEli hayi bokunezwe lingibiza kuthiwa waphinda kwazi kwayikathathu. Wathi okwesithathu hayi lezwi maliphinde likhuluma ukuthi ikhuluma Nkosi inceke yakhe ilalela. Nginombuzo ke mina ngungcobo ukuthi why uNkulunkulu ashiye uEli khona okuyena umpriest ohambisa indaba uNkulunkulu abuyele kubantu. Why ashiye uEli aye enganeni uSamuel? uNkulunkulu wayesengikhumbuza ukuthi no uEli phela wavumela amadodana akhe enza into wrong ethempelini anyula ukudla kwakuthatha kusekuhlaza kudle edelele ngene ethempelini engalihloniphi ithempeli enza izinto ezirong ethempelini uEli azange ayikhuze leyo nto asimuzwe yoyikhuze waJesu ethini. So uNkulunkulu sesibona masefuna ukusebenza eya enganeni ekhona uEli. Yabo izinto ezirong lezo zokuthi uNkulunkulu ngiyakhuluma nani engakhulumanga nami engibizile that's very wrong. Uma khona la uphambanise khona inyawo uNkulunkulu uyakhuluma nabaye. So ngiyobona kanjalo so uSawuli kwabiza uDavide ekhona ngithi engafanga uDavide wabizwa ekhona. So uNkulunkulu uyakwazi ukuthi uma uqeda imishini ungafi kubiza omunye umuntu
wena kufanele umguide-ke lo muntu ungalwi naye. uSawuli kodwa yena simbonelwa noDavide ethuma ngisho uJonathan ethi ethumela ngisho ebaleka ngisho emgedeni uDavide efuna ukumbulala lithi wayefuna ukumbulala. So inkinga ke lo moya ke uyasebenza kakhulu ukuthi nabo baba noma obaba abangaphambili uthola ukuthi uyahluleka ukubona ukuthi uNkulunkulu usebize nawo uDavide. Yayibona lo so ngoba usuke ungafili usuke uqhubeka. So kuyenzeka uqede lokhuza imission yakho ungafi uphile. Yes. Kuyenzeka futhi uyiqede imission ulale. So kuyoyana nokuthi uNkulunkulu ukuyiqeda kwami uyongiphumuza at the same time ngaleso sikhathi noma uNkulunkulu uyongidedela ngibe khona for the next generation ukuyiguide endleleni. So ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu. Siyobona kanjalo mamNgcobo ukuthi sezifezekile zonke. Ezinye izinto siyojabula ukubona izingane esizele zonke zikhula zifinyelele kumazini uNkulunkulu okupheleleyo. Ezinye ziba ngabafundisi, ezinye ziba abavangeli, ezinye ziba ama-prophets, ezinye ziba abaprofeti, ezikhula even naseyintweni zaloku kuphila. So kuyasijabulisa kakhulu lokho. Siyobona kanjalo uNcebo ukuthi lifeziwe. Siyayazi sinawo amabhuku uNkulunkulu izinto azikhuluma sizibhalile. Sozibona mase njalo makufezeka siyabhala sithi oh Nkosi yami ukuthi sekwenzekile ukuthi sekwenzekile. Kusakujana kona la kuyakhona kodwa futhi nokuhluthwa kwebandla nako kusemnyango. So ilezo zinto esobona ngazo uNcebo siyobona nezinto ezikanjalo sijabuleke ngokuzibona. Angazi ngamakhono omama la engasho khona kodwa nje ilokho esiyobona ngabo ukuthi cha sesilifezile uhambo uNkulunkulu abekade sibizele lona. Amen. Ngakolami uhlangothi bazalwane bami nangokwembuzo ebebefisa ukuyiqonda abantu mayelana nobaba uNgcobo kanye nomama uNgcobo seyisemaphethelweni imibuzo. Mawamhlambe sengingakupha nje lokugcina mhlambe ma esingalizwa ngakuwe andukuba siyovala ngakubaba mhlambe seningagoqa nje. Zikhona izinto ezinhle engizifundile. Noma ngabe bezikhona izinto ebezisi-challenge la kade sikhona. Kodwa khona into engiyifundile. Umama ube umuntu ongenaye umngani. Engenaye umngani futhi ubekwazi ukugcina inhlambuluko. Umama ukhuluma ngomama omzala noma umama wasenkonzweni lapho makhona. Wasenkosini. Okay, siyabonga mama. So lento ngiyithandile kakhulu ngaye. Nokuthi umuntu obuthi mawuhlambuluka kuyena same time kube ngathi usekhohlwe nalento ade uyihlambuluka. Akakubukeli ukuthi izolade uhlambuluka ini. Ube umuntu othi mekuhlambulula into ayigqibe same time. Okay. Ngakusasa ekseni siyakhaga njengabanye abantu sekhohle nokuthi khona into ke wayisho kuyena. Yes. So ngiyithandile le nto kuyena nokungabi namngane nje. Kungabi khona umuntu oyifavorite yakho ubezwana nawo wonke umuntu. Okay. Kodwa futhi eyibekile le distance. Okay. Yokuthi kunendawo yena akhuphukela kuyona ekhuphuka yedwa. Okay. So ingifundisile le nto yenze ngaba nale nto yokufisa ukuthi engathi nami ngaba umsizi okahle endleleni. Okay. Umsizi ongena ama favorite. Umsizi othanda wonke umuntu ngokulingana. Umsizi onesifuba. Umsizi othobela ubaba kuyona yonke into. Okay. Hayi kodwa phela ukuthi one bese nami ngiyathoba. Kodwa into nento enhle athi ayenzeke ngiyithobele ngiyenze. Uyisupport. Yes. Futhi ngibe umuntu obonisekayo engithakaselayo imbono evela kubantu emihle. Yes. Ngifisa ukuba lo mama kulendlela nje iyona into engicathi izongiqhubeza endleleni ukuthi ngingabi nama favorite, kungabi nezinto engiziphasisayo kwabanye abantu ukuthi cha wrong. Yes. Wrong kubu wrong, right kubu right. Amen. Mama siyabonga. Baba elokuvala. Angikuphi umzuzu nje baba noma ingambili noma ingamthathu noma ingamhlanu. Asibonge kakhulu lethuba uNkulunkulu asenzelelo nangokomsa wakhe.
ukuba sibe live sikwazi ukukhuluma sikwazi ukuveza amangcobo ukuthi sivelaphi siyaphi singubani. Siyayibonga kakhulu leyo ukuze nemibuzo eminingi mhlambe engabe bingavela bantwini bonke la khona kufinyelela khona mhlambe ama social platforms ethu befisa ukubuza abanye bengazi bangasibona. Siyayibonga kakhulu leyo ndaba. Mhlambe engifuna ukusho nje ukuthi kuneyinhlobo eyintathu zabantu ezibiziwe noma ezisebandleni. Number 1 kunomuntu oyihistory owayebiziwe noma ozitshela ukuthi usabiziwe kanti wayebiziwe kudala not manje. Because uNkulunkulu khona abantu abasebenzisa ngesizini ethize, khona abasebenzisa impilo yabo yonke. Khona umuntu phela obizela isikhashana mamngcobo ethiwa nje mhlambe hamba ukhuza umsindo eMlazi, ngiyalinganiswa hamba ukhuza umsindo eAmerica uzohlala khona 3 years. Lo muntu into yakhe bewuyisikhashana. So khona abantu abayihistory, kube khona abantu abayipresent abamanje abasetshenziswa manje. Labo ke bayingozi kakhulu. Labo abayihistory bayinkinga into abakwazi ukunderstand ukuthi uNkulunkulu usehamba ngenye move, bayinkinga lapho nje. But laba abamanje abayipresent labo bayinkinga ngento eyodwa mamngcobo. Bathi mebebona beqala bethandwa abantu bavane babenze baba abalandeli babo labantu. Baqale bagone zonke izinto zalabantu, bagcine beba ama celebrity noma ingoba abagcine beba osaziwayo nje. Umuntu sekubunzima ngisho ukuvula isicabha semoto useyavulela. Uyabona ubone ethandwa ngabantu. Bese kuba khona abantu abayifuture. Yabona ke labo abayifuture mamngcobo ibone sibatargetile. Ngoba labo one abana ama friend request ngisho ko Facebook babo. Mabengena kwi social media akho umuntu obacela i-friend request, akho umuntu okhomenta ngisho into. Uyabona ke wena uNkulunkulu usangakwazi ukukusebenzisa. uNkulunkulu usangakwazi ukukhuluma ngoba one awunamuntu okubheke ngakwena, awunamuntu ozwana nawe, awunamuntu okushayela izandla. uNkulunkulu ufuna abantu abanjalo. So bafowethu nini enibiziwe emakhaya hambani kuyahambeka kunzima, kuneyindawo sithi masikhuphuka ugcina usubambelela ngezandla ukhuphuka, kodwa kona kuyahambeka futhi kuyakhona. Okumnandi obizweni ukuthi nibambane manishadile, nizwane, nithandane konke konke. Nami ke la ngikhulele khona ziningi kakhulu into engingazincoma nceke Nkosi. Hayi ivangeli belishunyelwa njengoba linjalo, bekukuhle kakhulu lapho. Simbonga futhi kakhulu nendaba yesimili bishunyelwa kakhulu, indaba yesimili hayi bishunyelwa kakhulu futhi indoda mina engizala ngoba awu3 namadoda adlale iphathe enkulu empilweni yami. Indoda engizala ngoyivangeli engikhulisile yangitshela iyahlukana nesono, yalikhuluma laqonda, ngalithanda futhi nami. So ngakujabulela kakhulu lo. Kwazi oba nendoda engigcinile esikhashaneni la khona ebengizwa khona inhliziyo ingamnandi ngilimele. Kwazi oba khona indoda beyimentor kuthina egcineni yabuya yazo ubuyisela izinto kuthina nebese siyitshethi ziyalahleka, yathi no uNkulunkulu nje obayethe iqhubekana. So siyambonga uNkulunkulu kakhulu egameni lika Jesu. Mhlambe lami lokugcina yilona leli ukuthi bafowethu asiqhubekeni, uNkulunkulu usibekele umvuzo omkhulu ekhaya. Ungayeki ngenxa yendlala, ungayeki ngenxa yokuthukwa, ungayeki ngenxa yokukhulunywa kabi, ungayeki futhi nangenxa yokuzingelwa. Uthi uPawulos anibothi ukuthokoza kodwa ngoba kuvivinywa ukholo lenu endleleni. So siyambonga kakhulu uNkulunkulu. Sitholakala ke kulama social platforms. Number 1 ku Facebook ngiuZibusiso Ngcobo ku Facebook. Zibusiso Ngcobo ipage lami la Facebook, ungafollowa ungangena ubone izinto uNkulunkulu asuke ezikhuluma. Then bese kuthi ku TikTok ngibe uZibusiso Ngcobo 993, Zibusiso Ngcobo 993. Ku YouTube uProphet Zingcobo, Prophet Zingcobo. Ungasubscribe lapho ukuze whenever sifaka ama video amasha noma ngabe si live noma sinjani bakwazi ukuthumelela ukuthi no bakunothi bathi hayi no uNgcobo khona akhuluma ngabo lapha. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu. Sifisa ukuthembeka kanjalo kuyena, sihlale kuye njalo kuze kube usuku lethu liyaphelela nathi emhlabeni egameni lika Jesu. Inamba yami u073 956 3978, 073 956 3978.